Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you so much. Ungakhohlwa ukuthi mangaba ukacindezela subscribe, please do so. Tobetsa usubscribe, ulike futhi ushare ne video. Kanti ke nama ads mekhona, please do not skip ama ads, kubalekile. So on my previous video engiyenzile bengikhuluma ke ngokuthi ngathi ku Max Makhanya ongumthuku wenhlamba, uyaziwa ke ngokuba umthuku wenhlamba lapha na TikTok bafethu. Waya wakhuluma ke ngesilo, wakhuluma indaba eziningi lapha ezasebukhosini nje, khuluma nje nokuthi hayi inkosi lekhona ngathi hayi cha ngeke. Wathi yena akunasilo nakunje yena nje hayi wazi wakhuluma nokuthi isilo sabo hayi esakhe bafethu. Kuningi aye kushilo, ngiyacabanga ukuthi lezo zindaba lezo zamfaka enkingeni uMax bafethu. Kuthiwa uyafuneka according to what I read ephepheni, kuthiwa bayamfuna le ebukhosini emveni kokuthi ahlale ekhuluma ke ngenkosi, you know what I mean, King Mrs Zulu kaZwelithini. I'm sure you did watch my previous video. If awuyibukanga, please do watch so that you understand. Bekune story nje kukhulunywa ngokuthi uMax Makhanya bamfuna phansi phezulu, sebeze bayamfuna nangakubo, bamfuna ke la kade hlala khona, kwathiwa akasahlali nalapha akasabonakali, kwathiwa uzwakalele eGoli. So becela ukuthi nabantu abaseGoli cela kala ukuthi badingiswe uMax Makhanya, ngoba kufuneka angazi badinga ukuhlala naye phansi mhlawumbe bathi uxoxisana naye ngalezi nkulumo ke ahlele ezikhuluma kuningi ahlale ukukhuluma bafethu exoxa ngaka ama topics amaningi, but I think this one he's in trouble because of talking about uKing Mrs Zulu kaZwelithini isilo bafethu. Kwaba khona ukungahloniphisi lapha bafethu, akahloniphanga ngempela. So ngathi lokho kwamfake engxakini, uyafuneka kumanje. So ngoba ngiyenzile le video this time around, ngikhuluma ke ukuthi ngithe mangisaqedile ukurecorda leya ngase ngibona ke i-video kaMax Makhanya exolisa, like I was still saying ukuthi he better apologize. Mhlawumbe uma engaxolisa mhlawumbe kuzokwenza into zibe ngcono, I do not know, it was just a suggestion. Kanti vele ngikhuluma emva kwendaba sekukhona i-video kaMax ezama ke ukuxolisa laphana esezwile ukuthini uyadingeka phansi naphezulu bayamfuna. Wasesenza i-video ngizothi kuyithi kancane ngoba vele usekhale ngabantu abathatha umsebenzi wakhe loba useka YouTube bafethu. But anyways, ngifuna ukuthi ukwazi ukuthi ngikhuluma ngani emveni kokungena enkingeni ukuthi uyafuneka usexolisile bafethu uMax Makhanya. Ngizothi ukuyikhathakhatha lapha nalapha indawo ezibalekile ngikubonise ukuxolisa kwakhe lapha uMax Makhanya. Ngizwakalisa ukuxolisa okukhulu kulezo nkulumo zami. Ngiye ngiboneka abanye bayayithatha lezo nkulumo bayisebenzisele ama likes laphayana ko YouTube, nakhona la ku TikTok baye bayithathe bayisebenzisele ama likes. Ngicabanga ke ukuthi akungithinti mina kakhulu ekutheni umuntu athathe ivideo ayibonayo ukuthi maybe mhlambe ibonakala ingafanele ukuthi ibe khona, kodwa kube khona umuntu obona kufanele ukuthi ayithathe leyo video leyo, naye lowo muntu owuZulu ayithathe leyo video ayisabalalise la mina ngingafikanga khona, ayihambise. Ngicabanga ukuthi ke naye loyo sekuwokwakhe lokho ukuthi ngelinye ilanga uma ngabe likhona iphutha nakulokho naye ayilungisele ngendlela yakhe. Sengithi ke mina ke Zulu kaMalandela, ake ngixolise kakhulu ngale senzo sami. Kuhambe kwafika kimi ukuthi kube nesithangami la bekuhlangene khona I think induna noma abadidiyeli bamabutho kaZulu la bebehlangene khona ke benza ke umbukiso bhanyabhanya lo abawenzile la bebe-addressa khona mina ukuthi bayangifuna ngenxa yezinkulumo zami ezingehli kahle. Kuningi ke engithe mangibabheka noma bekhuluma ngakunothisa ukuthi okay, indlela abakhuluma ngayo nendlela abayiyona isithanda ukuba ingozi kakhulu kimi. Angikho ke kulokho kakhulu, kodwa mina engikukho ngisekutheni nje angixolise Zulu. Uma kukhona la ngithe ngashelela khona, ngizwakalisa nje ukuxolisa okukhulu. Kuningi
mhlampe engabe ngiyaqhubeka ngiyakukhuluma, kodwa hhayi, ngifundile ukuthi kwesami isizwe, kwesethu isizwe sikaZulu, kunezinto ey'ngakhulunywa okumele ungayikhulumi noma uy'bona, okumele uy'hlabe inhlali, uy'shaye indiva, kube ngathi awuy'boni. Enkulumweni nje abayikhulumile obaba labana abathrendayo laphana ey'nkundleni zokuxhumana, la bebekhuluma nami khona bethi bayangixwayisa, bethi kodwa bayangifuna. Okuyinto-ke edidayo ukuthi umxwayisa kanjani umuntu uphinde futhi umfune, ngoba bekwanele kona ukuthi ningixwayise ngoba nami inkulumo ngiyenze khona la emafonini, nesixwayiso senu futhi besizofinyelela kimi njengoba sifinyelelile nje khona la emafonini. Kube sekumangaza-ke ukuthi kuphuma amagama okuthi seniphume inqina niyangifuna, niphume inqina impela niyangifuna, okuyinto-ke leyo engicabanga ukuthi-ke iyathusa, iyathusa kakhulu ukuthi kuthiwe ngiyafunwa. Ngicabanga ukuthi inkulumo yokungixwayisa beyizofinyelela ngalesi sindo lesi nale nkulumo efinyelele ngaso kimi, njengoba nje ngisithatha lesi nyathelo sokuthi ngiwahoxise amazwi wonke esengake ngawakhuluma ngesilo noma nje ngesihlalo, ngoba eqinisweni akaze mina ngathuka isizwe, akaze futhi ngakhuluma kabi ngesizwe, kodwa engqondweni yami nginalento yokukhathalela isizwe, nginalento yokukhathalela igugu lesizwe, unamba one-ke walo okufike kube ibona ubukhosi besizwe. So ubona Nothisa nje uma ngikhuluma ey'nkulumweni zami nginokubeka isizwe phambili, ebese ngidila naleyo nto engiyibonayo ukuthi iyona isizwe esibhekene nayo eyi-challenge noma eyinkinga. Yingakho noma ngikhuluma ngesihlalo laphaya eNdlunkulu, ngiyaye ngiliveze isayidi eli-right ngokwami, ngiyaye ngiliveze isayidi eli-right khona eNdlunkulu, okukhombisa ukuthi akukho iy'nkulumo zami la zilwa khona nesizwe noma la zilwa khona neNdlunkulu. Kunalokho iy'nkulumo zami zivikela sona isizwe futhi zihambisana nayo iNdlunkulu. Yikona-ke ukuthi uma engabe amaqembu emabili engavumelani, leli elingavumelani nelinye kube ngazuthi liyahlukumeza kuleli elingavumelani nalo. So ngenxa-ke yalokho Zulu, ngithi-ke angehlele ngezansi ngoba kwesinye isikhathi into ayikwazi ukuba noma ingaba right kanjani into, kodwa meke yaphikiswa yiningi nobu-right bayo buba uburongi. Ngithi-ke mina-ke ngiyavuma ukuthi amabutho ahlangene angiphikisa ey'nkulumweni zami futhi angilokhuza, angixwayisa. Ngithi-ke njengengane kaZulu, njengengane yenu maZulu, ngiyakwamukela ukuxwayiseka, ngiyaxwayiseka futhi ngiyanithembisa ukuthi ukuziphatha kwami kuzokhula kakhulu, kuzoshintsha. Ngiyaqonda-ke, ngifisa ukuthi nabanye baqonde ukuthi indaba yobukhosi besizwe akusiyo neze indaba encane, indaba enkulu kakhulu. Akekho umuntu omdala kunendaba yobukhosi besizwe. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi akekho umuntu okuphawula kwakhe ngendaba yesihlalo sesizwe okuyaye kube right ngayo yonke indlela, kuyo yonke indawo, kuwo wonke amasayidi. Wonke umuntu ophawula ngendaba yobukhosi besizwe, kuhlezi kuzoba khona la ezoba wrong khona,
as much as kukhona la right khona. Ngalawo mazwi-ke ngifuna ukukhuluma nabafowethu nje nodadewethu bonke abalalele le nkulumo, abazongibiza ngesiphukuphuku, bangibize ngesilima, bangibize ngehlongandlebe, ukuthi bafowethu bodadewethu, akekho umuntu oba right uma ekhuluma ngobukhosi besizwe. Akekho umuntu oba right. Even yona inkosi ekukhulumeni kwayo emagunyeni ayo inkosi, kukhona la iba wrong khona, kukhona abantu eba wrong kubo. Kunjalo zinjalo nje indaba zobukhosi besizwe. Njoba nami ngi-wrong la ngi-wrong khona, kukhona la ngi-right khona. Uyabona? Kukhona la ngi-right khona, kodwa ngenxa yeyami impilo ngidecide ukuthi ngi-ignore lelo sayidi. Ngidecide ukusacrifice lelo sayidi elingishayela izandla uma engabe likhona. Ngidecide ukulisacrifice ngenxa yaso njalo belu isizwe, ngoba yonke into esiyenzayo kumele siyenze emqondweni wethu kukhona i-dignity nenhlonipho yesizwe. Ngawo wonke-ke lawo mazwi sengiwakhulumile ezulu, ngithi maluju, ngiyaxolisa, ngehlela ngezansi, ebese ngikhothama esilweni esikhona esisesihlalweni, ngithi wena wendlovu, ngithi bayede, wena wendlovu, ngithi bayede. Maluju Zulu, ngibonga.